ukuthi ukhuluma izwi lakho njengalokho ufisa. Silibandla lakho siyathandaza ukuyizwela ukhulumisana nokuphila kwethu Baba, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Izwi lakho mangabe likhuluma Baba wethu ongcwele lidala ongekho kube khona. Izwi lakho lithi izwi lakho liyisibane enyaweni zethu, lingumuthi emathanjeni ethu. Siyalikhulekela ukuthi Nkosi impela njengokuthembisa kwezwi lakho lingabuyele emumva lilambatha. Thatha udumo, thatha izibongo zonke in Jesus mighty name. Amen. Hallelujah. Ngiyabingelela Baba egameni lika Jesu, ngiyabingelela noma egameni lika Jesu bashayele kakhulu izandla. Hallelujah. Ngibingelela umama umfundisi uMagubane nobaba egameni lika Jesu, umfundisi uThuli egameni lika Jesu, baba womama abantu abasha Sunday school. Ngicela shele kakhulu uMongcwele izandla egameni lika Jesu and honor him. Thank you Holy Spirit. Thank you Jesus. Oh yes. Hallelujah. Ngaphandle ukuchitha isikhathi bazalwane, ngizocela siyezwini lenkosi ngokuka John chapter 14 uverse 26 yena yedwa egameni lika Jesu. Amanye sowakhotha ngendlela amanye amaverse. Amen. Glory to Jesus. John chapter 14 verse 26. Ngifuna nje ukukhuluma ngomoya ongcwele bazalwane egameni lika Jesu. Ubaba nje esakhuluma la khuluma into eyiqiniso. Amen. Kwesinye isikhathi ukubona ukuthi abanye abantu abazi ukuthi uma umfundisi ziningi izimpi obhekana nazo noma ungayisheri. Hallelujah. Kwesinye isikhathi uNkulunkulu ukufundisa ngazo. Hallelujah. Izimpi odlula kuzona. Hallelujah. And abanye abantu baze babone sengathi wena ulingwa kanti ngoba ungasheri nabo. Hallelujah. Kodwa ngokusizwa uNkulunkulu ngomoya ongcwele bazalwane, we are still standing. Hallelujah. Akuwona amandla ethu bazalwane, kodwa ukusizwa umoya ongcwele kaNkulunkulu. Hallelujah. Akuzona ikhwepha zethu, akuyona ngisho imithandazo yethu. Hallelujah. Kodwa umoya kaNkulunkulu osisizala. Ize lithi iBhayibheli uyasibubulela. Hallelujah. Kuke kufike khona la isikhathi mangabe umzalwane usho khona uthi zaze zanginetha mangifuna ukukhuluma ngiye kuNkulunkulu, abanye baze bathi ngidubile. Hallelujah. Kanti umoya kaNkulunkulu ekhona bazalwane uyakusiza. Hallelujah. Nakula ma challenges. Glory to Jesus. Baze bathi abantu awulingwa, kanti hayi ngoba ungalingwa ukube besingafakaza bazalwane ziyasinetha, kodwa sibonga ukuthi umoya ongcwele uyasisiza. Hallelujah. Abambisisa isandla sethu kube sengathi nathi asishayeka lishayekile, sesiduduza ukuthi useceleni eduze kwethu. Hallelujah. Ubambisisa isandla sethu athi ohlabele akasoze azasidela. Glory to Jesus. Hallelujah. Ngicela ningifundele bazalwane for a few minutes egameni lika Jesu verse 26. Ngicela ungangifundela ngesizulu kulabo abaphethe ama mic bazalwane. Glory to Jesus. Ncwadi kaJohn. Duduzi umoya ongcwele ubaba ayakumthumela egameni lami, uyakunifundisa konke, anikhumbuze konke. Lithi izwi lenkosi la uthi uJesu ubaba uyokuthumela bani umduduzi umoya ongcwele. Hallelujah. Uthi uyokunifundisa konke. Hallelujah. Anikhumbuze konke. Glory to Jesus. Umoya ongcwele bazalwane ukhona to help us. Hallelujah. Ohambeni lwethu lokukholwa akulula. Hallelujah. Kwesinye isikhathi umthandazo ukubona ukuthi muhle. Hallelujah. Kwesinye isikhathi ubone sengathi awusebenzi. Hallelujah. Kodwa ukuze usurvive in that hallelujah moment, you need the Holy Spirit to tell you and remind you ukuthi how powerful the prayer is.
Hallelujah. Some other time, even if you, hallelujah, you don't feel to pray, but you press on, not by, hallelujah, by your mighty, but ngenxa kamoya ongcwele ongaphakathi. Ingakho uMapostle Paul esethe akimi ophilayo, kodwa umoya ongcwele ophila kimi. Hallelujah. Ilapho khona kwesinye isikhathi makufika khona ikhathi zonke uhletshiwe uyabazi labakuhlebile kodwa ungayi kubo uma ongcwele akunikeze za self control likhadoshana maha akunikeze the self control bazalwane yokuthi ungayobuza kodwa wena uye kuye uNkulunkulu uthi Nkosi nakhu la ngilimele khona ngilinyazo-ubani. Hallelujah. Kwesinye isikhathi bazalwane ufisa ube nawo amazwi ongawasho enkulumini oyizwile ukuthi ithiwe yathiwa ngawe kodwa umoya ongcwele asisize. Hallelujah. Asisize lithi iBhayibheli phela umoya ongcwele kunethelwe kamoya ongcwele zuluthando. Hallelujah. Ubunye, hallelujah, ububele, hallelujah. Ziningi ziyabala nokuxolelwa asikwazi ukuzenzela ngokwethu sidinga umoya ongcwele asifundise konke. Akumnandi nokuthandaza kodwa siyosizwa ukufundiswa umoya ongcwele. Siyokwazi ufundiswa umoya ongcwele ukuthi kukhulunywa kanjani, kuhlonishwa kanjani ngoba ngokwethu siyohluleka. We need him. We need him. Hallelujah. Kwesinye isikhathi bazalwane ukubona ukuthi ukuthula akukho kodwa umoya ongcwele akunikeza ukuthula in chaos. Hallelujah. Odlula kuyona kwi-chaos nje odlula kuyona uza umoya ongcwele kunikeza ukuthula. Uza ukuthula kwenkosi kukhona amazwi, hallelujah, akhulumayo, hallelujah, kukhona futhi izinto ezisengqondweni kodwa umoya ongcwele akusize akunikeza ukuthula. Hallelujah. Kube sengathi awudlula indawo kanti lithe iBhayibheli, hallelujah, umoya ongcwele yokusiza asisize nakwi-chaos. Hallelujah. La khona kune-chaos emsebenzini kodwa ube nokuthula enhlizweni. Hallelujah. Kube ne-chaos bazalwane ngisho ekhaya kodwa umoya ongcwele akusize ube nokuthula ongaveli kuwe, ongavela emthandazweni wakho kodwa kuvela, hallelujah, kumoya ongcwele kaNkulunkulu. Hallelujah. Glory to Jesus. Umoya ongcwele bazalwane uyasizana. And uyena osifundisa ngisho ukukhuluma ngisho sesithukuthele. Kuthi noma ungathukuthela kanjani kodwa ukwenza ukuthi. Hallelujah. Awukhulumi kanje. Lelizwi libolile lezwi lozolikhuluma. Bese hallelujah umoya ongcwele akureminder even with the word of God. Elithi ilizwi lenkosi mangaphuma emloyeni wakho, hallelujah, amazwi amahle namazwi amabi. Angaphuma usiqalekiso nesibusise emloyeni wakho. Elithi izwi lenkosi angeke emloyeni munye kuphuma amanzi amtoti, hallelujah, noma emthonjeni munye amanzi amtoti namanzi ababayo. Khunjuzwa umoya ongcwele. Hallelujah. Ngoba umoya ongcwele uyasizana bazalwane. Hallelujah. Futhi uyakhumbuzana. Hallelujah. Uma ngabe usuzwa sengathi wena khona umuntu osengathi awumthandi kahle, akukhumbuza ukuthi wakuthanda uNkulunkulu wena wawukuthe nombuso kaNkulunkulu. uNkulunkulu akakubalelanga izono zakho, uNkulunkulu akakubalela amacala ngisho namhlanje futhi akakuvuzi ngisho nangokwephambeko zakho. Hallelujah. Bese uyaqala uyehla ngoba umoya ongcwele ukusizayo. Bazalwane uhambo lokukhola lilula. Hallelujah. Kuke. Oh, glory to Jesus. Kuke kudala chaos. Hallelujah. Umuntu ocabanga ukuthi ukhulile enkosini kodwa ukuze uzoba nokuthula udinga umoya ongcwele. Hallelujah. Bese umoya ongcwele akunikeza amanye amehlo okubona ukuthi iminyaka ehambile ekholwa kodwa yena kanjani akakhulanga. Ngoba usizo umoya ongcwele ukukhula, hallelujah, ekukholweni nezinto zenzayo.
Mongcwele mangabe ngekho ungaba yihlo ngandlebe elishumayela elivuthayo. Ngomongcwele akekho akakukhuza akenzi lutho. Lithi iBhayibheli ningamcimi umoya kaNkulunkulu enaphishawa ngaluphawu. Ngoba njengoba sikholwa sinomongcwele ophila kithi. Ukabakhuza abanye athi ungakusho ukuthi akusho ngenkani kanti uyamcindezela umongcwele. Haleluya. So bazalwane umongcwele osiza umuntu. Ohambeni lonke bazalwane ngisho sizoshumayela asishumayela intando yethu. Sishumayela lokho umoya kukhulumayo. And mangabe uthi sikhuluma nawe sikhuluma indaba zakho siyaxolisa sicela ukukhuluma okushiwo umongcwele ngoba ibandla kulone lethu kodwa ibandla likaNkulunkulu ingakho sokhuluma lokho inkosi ekubekile kithi hayi njengokuthanda kwabantu ngoba lithi iBhayibheli asingashumeli njengobantu kwendlebe zabantu kuthi abantu emhlabeni bafunani abantu noma befuna imotivation makhulunywa ngokuphenduka fanele kube njalo kuwena ozwa ukuthi le haleluya le ntshumayelo izekini. Haleluya. Ungasho ukuthi sikhuluma ngawe inkosi ekhuluma nawe. Kodwa ngokusiza umongcwele uyokuvulela amehlo kamoya ukuthi inkosi ibonile ukuthi ukuze ngaye kwahlulelweni. Haleluya. Kodwa ngisuke nje emhlabeni ngekuphileni kwaphakade. Haleluya. Ngoba lithi iBhayibheli okholwa indodana. Haleluya. Nalokho indodana ekushilo bese yakwenza. Haleluya. Lithi akaye kwahlulelweni. Haleluya. Ngoba ukwenzile konke inkosi ekufunayo. Abantu abaningi bayeza enkonzweni kodwa abafuna ukusiza umongcwele. Haleluya. Ibhlungu indaba yokukhonza komuntu ohambe silimaza noma umongcwele sisiza each and every day but ngenxa yena ukuthi akafuni ukusizakala alimaze nabaningi futhi avalele nabangakholwa. Ngoba abanye abangakholwa baze bathi ukukholwa nokukholwa kuyefana. Ukukholwa nongakholwa kuyefana. Why? Kunabazalwane abafikile ebandleni. Bayayikhonza inkosi kodwa abafuni ukusiza umongcwele. In each and every decision, in each and everything oyenzayo buze enkosini. Ufane noDavid ufane noJoshua ukuthi singayihlasela yini lempi. Haleluya. Ngoba the more ubuza umongcwele ngeke akunikeze i-answer wrong. Uyokunikeza i-answer right. Kwesinye isikhathi uthi ukuthela athi thula. Mande khosha. Athi thula. Ubuhlungu benhliziyo obukhona namazwi esekhona haleluya eserekhodile engqondweni usungasho noma yini kodwa kunikeza umoya wokuthula. Haleluya. Mongcwele bazalwane uyasisiza. Haleluya. Asinikeze umoya bazalwane ukuba gently. Haleluya. Ngisho ngendlela esenza ngayo izinto ngendlela esikhuluma ngayo nabanye abantu sibe nobumnene. Haleluya. Ungabe umzalwane okhetha abantu. Kuthi ngoba umama Magubane uhamba ngemoto uyena engamxhawula kangcono umama umfundisi ngimxhawule nje bese ngiyedlulela. Kodwa bonke abazalwane baphathe ngendlela eyodwa ngoba usizwa umoya ongcwele. Haleluya. Webazalwane umoya ongcwele uyasizana uma umnikeza ithuba. Ngoba ngisho ukuthandaza khona abantu abathi angikwazi ukuthandaza. Mawucela umongcwele uthi umongcwele ngifundisa ukuthandaza uyokufundisa. Haleluya. Mothi umongcwele ngifundisa ukuthethelela uyokufundisa. Mawuthi umongcwele ngifundise bazalwane ukuthanda abantu uyokufundisa. Haleluya. Uthi yokusifundisa konke lokho inkosi ekushila ezwini lenkosi. Mabethe uNkulunkulu uthanda umakhelwane wakho njengoba uyithanda wena uyokufundisa. Ngisho emsebenzini uyokwazisa abantu abayingozi kuwe ungazi.
ngoba ekufundisa indlela zakhe haleluya ungababoni sebenza ngoba uyakusiza haleluya so lethu ungezungena ngisho engozini kwesinye isikhathi ingakho kubalekile ukuthi oh glory to Jesus ngisho uphuma uhamba umbikele ukuthi baba sengihamba ngoba lithi iBhayibheli mazisa indlela zakho zonke khona iyoqondisa imkhondo yakho uyoqondisa kanjani engazi hayi ngoba engazi uyakwazi uyafunda imkhondo kodwa udinga umethembe haleluya endleleni zakho zonke abanye ngabe uyabatshela ukuthi mana kancane abe ngabe uyabatshela ukuthi ungaqala uphume abe ngabe uyabatshela ungaphumi ngalendlela phuma ngalendlela ngoba uyasithanda kamthanda mama Solani kamthanda umfundisi mabengena nje ku drive haleluya i driver sithi bayathandaza haleluya thiwa sesiyahamba ngiyakhumbula nogogozi nje yathi hayi ayingaqala isuka imoto manina sithandazini ngoba siyamazisa indlela zethu ngoba thina kungenzeka ukuthi thina sibona sesifikile kuphetsakane la siyothandaza khona kanti usathana ubeka ingozi kodwa masimazisa uzohamba phambi kwethu ahlele mbamakebukebu avimbe nala fanele vindwe khona singabe safike engozini ngoba siyamthanda futhi siyamethemba ngoba umuntu omethemba nomthanda uyamtshela indlela zakho moya ongcwele mase simdinga kahle ukuthi asisebenzise simtshela ngisho emsebenzini sesibona ukuthi nani kumsebenzi uzosiphelela naku sengisayina iwoni ngesithathu umtshela ukuthi mongcwele angazi ngoniphi angazi kwenze njani kodwa ngiyacela mongcwele uma ngabe kusentandweni yakho impela lewoni ngangiyisayina usho kubhlungu usho i-evidence yonke isikhona ngoba i-evidence abantu bayayiplanta abanye haleluya bayihlanganisa kodwa sebeyihlanganisile ungabe ubayeka abayihlanganisile uyegumbini lakho uyothi moya kaNkulunkulu ongcwele ngiyehlela kuwena haleluya ngizofuna usizo kuwe ungakhulumi lento haleluya ebuhlungu kodwa ukhulume lento uNkulunkulu haleluya ayibone enhlizweni yakho khona into baba njalo hleze yisho ngiyithanda bazalwane sengize ngayi-adopta nami ngoba lithi iBhayibheli bazalwane baqinisele efundisweni uyisuke efundisa ubaba but abanye abantu basuke benganakile when you go to prayer in your closet alone umongcwele wangambulela lokhu alelo mfundisi ekhuluma nje ngakho la ethi when I pray alone I don't pretend ukuthi ngithathe ukuthi mina ngikhuluma nginamazwi angakanani amakhulu engawasho kuyena kodwa ukusiza umoya ongcwele ungayiko pretender kodwa ukhuluma lokho ngempela ukuphi okusenhlizweni hayi lokho abantu efanele bakuzwe kodwa lokho inkosi efanele ikuzwe futhi oyikho ngaleso sikhathi mawudiniwe shona uthi ngidiniwe Nkosi futhi ngicasuke kabi yazi ngiyafuna ukuyi-addressa lento njengamanje nje futhi ngifuna ukuthi mangisuka la Nkosi mangalungi ngempela zama ubone ukuthi uyilungisa kanjani ngoba ngizongenelela ngiyathanda ukuthula according to your word elithe thulani haleluya uJehova uyakulwela kodwa njengamanje into ngicasuke ngempela futhi umtshele exactly lokho oyikhona because the more umtshela is the more ezonginikeza amacebo okuphuma kulesi simo okusona into emnandi after that prayer uzukuthula because you become yourself not an actor hallelujah abantu abaningi they like uku-actor enkosini ngisho sebebodwana hallelujah mawuphambi kwenkosi itshela inkosi ukuthi akuhambeki inkosi hallelujah uyitshela inkosi ukuthi bayangihleba Nkosi kodwa ngiyafuna ukuphendula hallelujah kwesike isikhathi ubatshela ukuthi nansi inyama engivukela ukuthi nesibasha uthi nanka amantombazane ngawathanda kangaka namhlanje ngawathanda ngoba the more siye enkosini is the more inkosi isisiza uthi inkosi ngase ngiwathanda abamaningi kangaka enhlizweni yami awukhulumi ukhuluma izinto ezishuwa abanye abantu uthi Nkosi naku ngizolitshontsha imali kamama umfundisi Nkosi yami ngisiza ngoba anginayo and ngizoyithatha Nkosi
Ngikhuluma lento bazalwane ngoba izinto ezenzakalayo. Haleluya. Uthayibo bazalwane ngaze nganomona indlela umfundisi uthule ayishumele ngayo. Nkosi susa umona. Hallelujah. Glory to Jesus. So that bazalwane uNkulunkulu ezosisiza exactly lafanele sizakale khona. Hallelujah. Uthe singafisi into ekamakhelwane wethu. Hallelujah. Labekhala khona hamba uyobakhalisa. Kodwa ngeke ukwazi ukwenza ngamandla akho. Udinga usizo uMongcwele. uMongcwele uyakwazi ukumsiza umuntu akwazi ukuthi noma izilingo ziningi kangakana kodwa angangeni kuzona ngoba ubikela yena zonke izinsuku onke amalanga each and every time ethandaza yedwa wenza sure ukuthi uyayintshela inkosi the uzosisiza kukho konke yokusiza kukho konke. It's up to you bazalwane esikwi alignment uyayazi into ekuhluphayo omunye esikoleni uyafaila ufela isemester noma ufela isubject ethile omunye haleluya omunye usabsanqonqoze hale kuma opportunity kuyavuleka kuyavaleka tshela inkosi tshela inkosi ngoba iyona enamandla okuvula iyona enamandla okuvala ngoba the most tshela inkosi singoba thina sesehlulekile kodwa yona yodwa ayehluleki yona ezokwazi usiza la sehluleka khona. Manje inkinga yethu sibhala kuma status izinto engabe esemthandazweni sibhala kuma status izinto ngabe haleluya sekamerweni sitshela abantu emhlabeni ukuthi ngaze ngalamba mina ukhona yini ongangiboleka u50 rand webazalwane lezo zinto ayingeni ku WhatsApp status uyanaze etholweni uyokhala enkosini ufaka inhliziyo edabukileyo kuma status khulume ngosizi lakhe ngeke abantu bakusiza kulona kodwa uyenkosini abe bazibabhale ngisho ku Facebook ingane yami ishoda ngeuniform ukholo umzalwane muphi umoya ongcwele uyamethemba yini ngoba mangabe umethemba kahle ngabe uyedolweni unede haleluya ubone leso simo singadluli uthi ngicela ukuyeka ukudla ngicela ukuyeka haleluya hlanganyela nabazalwane ngicela ukuye khosombeni lami ngiyotshela inkosi ngakho konke ngoba uyasiza ngeqiniso sumensimbe ngenyawo uyasiza ngeqiniso ukuthembeka abazalwane ngeke uthembeke ngawakha amandla and uMongcwele mangabe kusize ukuthi wethembeka glory to Jesus. Umama Gubane enginikeza imali wathi ngicela uyonginikelela lapha unginikeza u50 rand abawu2 ithi inhliziyo uyashoda ubamba wodwa bese yakuhlebela uSathane ngoba uSathane uyahleba baba athi umfundisi nakuyisaya kuwe and nawe ungambusisa ngisho mina isitha mabe sesihlebela ngempela kodwa bese ukuthi umoya ongcwele uyakuphusha ekusizakaleni ethi uthe hamba onikela ngayo yombili hayi ukuthi kweyodwa isale wena bese umoya ongcwele akhuluma phakathi kuwena athi hamba onikela ngayo ufike unikele ngesikhathi unikela awusanikele ngokwewili yakho sunikela ngokusiza umoya ongcwele andangeke ukwazi ukwenza lokho wedwa. You need Holy Spirit. Ngizothi bazanise kule nkonzo ake umnxuso umoya ongcwele sesiyathandaza. Uthi moya ongcwele help me. Help me moya ongcwele. Sikhuleke nisonke siyathandaza. Baba wethu onamandla onke. Moya ongcwele siza ukuphila kwethu. Egameni lika Jesu. Lithi izwi lakho ubaba uyokushiyela nomduduzo umoya ongcwele. Uye kusiza kukho konke. Asolele kulo lonke futhi iqiniso. Baba wethu onamandla onke ngokwethu siyehluleka kodwa khona la wena uNkulunkulu uvela khona uma ngabe uvela ususisiza ngomoya wakho ongcwele siyathandaza njengebandla lakho njengabazalwane. Baba wethu ongcwele siyakhulekela ukuthi Nkosi sisizo hambeni lwethu. Baba wethu onamandla onke siza ukuphila kwethu. Baba wethu ongcwele sibe nothando sibe ne self control.
Baba wethu ongcwele egameni likaJesu sibe nobumnene, sibe nokuxolela, sibe nakho konke okufisayo Baba wethu ongcwele empilweni yethu. Baba sikwazise ngisho indlela zethu, singenzi njengokuthanda kwethu kodwa senze lokho Moya Ongcwele okushila ezwini lakho. Makuthiwa sinikele sinikele, makuthiwa sithandaze sithandaze, makuthiwa siqhamuke enkonzweni siqhamuke, kodwa mangabe sehluleka siyathandaza Moya Ongcwele ukuthi usisize la sethu ukuthela khona. Sisize Moya Ongcwele ukuthi singakhuluma amazwi esingeke sikwazi kwabuyisela emuva noma sesithe siyaxolisa, kodwa uNkulunkulu wethu ongcwele sosizwa nguwe, ngoba ngaphandle kwakho Moya Ongcwele impela silutho, impela singenze lutho. Siyakudinga moya kaNkulunkulu ongcwele, moya kaNkulunkulu othona amandla onke osisizayo insuku zonke. Siyakudinga engqondweni yethu, siyakudinga emehlweni ethu, siyakudinga endlebeni zethu, siyakudinga emlonyeni yethu, siyakudinga enhlizweni yethu, siyakudinga emoyeni wethu, siyakudinga emzimbeni wethu. Moya Ongcwele lithi izwi lakho asinikele imizimba yethu kuwe ibe ngumnikelo ophilileyo, kube ukukhonza kwethu kokuqonda. Siyokwazi ukukhonza ngokuqonda uma sisizwa nguwe Moya Ongcwele. We come to you Lord. Baba wethu ongcwele, siyafisa ukusizwa nguwe egameni likaJesu. Siyazi ukuthi wena ungenza konke thina esehluleka ukwenza. Siyakholwa Nkosi egameni likaJesu, sisize. In the mighty name of Jesus Christ we pray. Amen and amen. What a powerful word, Bazalwane. What a powerful message. Ngithanda i-amplified version. But the helper. Bese in bracket imchazo bonqela lithi the comforter. Amen. Bese iphinde ithi the advocate. Bese iphinde ithi the intercessor. Iphinde ithi the counselor. Iphinde ithi the strengthener, oqinisayo. Bese iphinde ithi the standby. Praise the Lord. Isikhathi sindiswa kwakuthiwa uMoya Ongcwele uyakushiya. Ngoba umfundisi ekhuluma ngokuthukuthela nje. Kuthiwa mase uthukuthela uMoya Ongcwele uyabaleka, ufana nejubu sekushila ubalekile. Praise the Lord. Amen. Hayi bazalana akashiyani. Hayi akakushiyi. Amen. Akakushiyi noma usugive up phila usuthi ngiyagive up, akakushiyi yena. Praise the Lord. Thank you so much Bangcwele. Thank you mfundisi. uNkulunkulu kaIsrael akwenze kahle. Praise the Lord. Siyabonga kakhulu Bangcwele. God bless you. Ngicela sonke siphamise izandla samkele isibusiso. Kwangathi uJehova ngakubusisa, kwangathi uJehova ngakulondoloza, uJehova kenza ubuso bakhe bukhanye phezulu kwakho, uJehova kabe nomusa kuwe, uJehova akakuphakamise akunika ukuthula. Kwangathi umusa weNkosi yethu uJesu Kristu, uthando likaBaba uNkulunkulu, ukuhlana kaMoya Ongcwele ngathi ngahlala kuphumule kithi sonke ngabanye uJesu Kristu inkosi ethu azabuye. Amen. God bless you. uNkulunkulu kaIsrael akwenze kahle. Shake somebody by the hand in Jesus name. Amen. Indlela ayizange ibelula ukufika la sikhona namhlanje.